bafuna imculo yasezweni, bafuna ukudlala yonke into edlalwa ezweni, bafuna ukulalela uBeyonce nayo yonke imculo ekhona yethu. Thina sibona abalelizwe ngesikhathi becula imculo yasezweni basuke bedumisa uSathane, nathi siyadumisa kanye nabo. Hayi, makwazeki ifoni ekhona, akube khona igospel sesidumisa inkosi eyodwa kuphela. Sidumisa uJesu phela, sikwazi ukukhonza amakhosi amabili ngesikhathi esisodwa. Esontweni udumisa uNkulunkulu, we worship you my Lord. Ngalena udumisa, ayikhona ukwazi ukuphila impilo embili ngesikhathi esisodwa. Siyakholwa sihlukane nakho konke okwasezweni, singathandi iswe nezinto ezisezweni. Siyakholwa awuphila impilo embili. Lapho ikhona uthi ayibongwe lapha esikoleni wona show house it. Umfulo wonke ungaphuma namanzi anoshukela aphinde futhi aphume namanzi ababantu ngesikhathi esisodwa. Awukwazi